Mbuye sikubengela isikwamukela indaba enzohora lokuqala emini lezi ndaba nizithulelwe unkosazana wakwaDambuza Maguba nazi ezinohlonze emini nje. They didn't shoot other people, they didn't hurt people. The people that they come for wasn't here. Udutshulwe kwabulawa abantu abayisikhombisa esigamekweni sokudubula esenzeke eBishop Lavis eCape Flats. Umnyango wobushushisi sikulungele ukuthi isicelo sikamangalelwa sokuthi adedelwe ngebail singaqoqwa ngoLwesihlanu ngomhla ka-1 kuNovember. Lihlehlisela umhlalulunye kuLwezi icala lomlisa uDabuka kwelaseMozambique oneminyaka engama-24 osolwa ngokudlwengula bulala intombazanyana eneminyaka eyisithupha uAmahle Simani eOrlando eSoweto. I expect a similar game, you know. Obviously, we want to take our chances, you know, because I think the game could have been certainly 6-all, 5-all. Umqeqeshi weSuperSport United uGavin Hunt uthi unethemba lokuthi iqembu lakhe lizosebenzisa amathuba alo kusasa uma litholana phezulu neKaizer Chiefs emidlalweni weBetway Premiership. Kudutshulwe kwabulawa abantu abayisikhombisa esigamekweni sokudubula esenzeke eBishop Lavis eCape Flats. Amaphoyisa athi abalisa abahlomile bangena emjondolo emgaqweni uKugelberg izolo ebusuku. Bavulela ngenhlamvu abanye ababili balimala. Lesigameko size emva kosuku kudutshulwa abantu abahlanu esenzeke eAtlantis eCape West Coast ngoLwesithathu ebusuku. Kubikwa ukuthi lesigameko sakamuva sokuqothwa kwabantu senzeke izolo ebusuku ngesikhathi abalisa abahlomile bengena emjondolo semgwaqweni kuHolberg bevulela ngenhlamvu. Abantu abayisikhombisa bashone ujuqu kwathi ababili balimala. Emva kwesikhashana omunye kwabalimele kumenele nokwenza ukuthi isibalo sabaphangalele babe isikhombisa. I didn't feel well because we had innocent people that didn't shoot people with guns, so they only come here to do their things and play cards and whatever, but they didn't shoot other people, they didn't hurt people. The people that they come for wasn't here. We're laughing now, feel well, but other mother must be crying. Kusenjalo lesigameko senzeka nje kusanda kudutshulwa abantu abahlanu eAtlantis ngoLwesithathu. Izisulu zalesigameko kubikwa ukuthi bezibuyela emakhaya ziphuma kuyoncebeleka olwandle ngesikhathi zidutshulwa. This is heartbreaking and it affects the whole community. It just not just affects the family, but there's friends and the community in a whole. And my prayer is that justice will prevail and that our community, that we must stand together, work together, love one another. Sekujutshwe amaphoyisa ukuqapha isimo endaweni. Kunokukhathazeka kuzwelonke ngemva kwegameko ezimbalwa zeingane engeniswe ibhedlela ngenxa yokudla ukudla okusolwa ukuthi kunobuthi. NaseMpumalanga abafundi abangaphezulu kwama-20 bangeniswe esibhedlela kuyo lenyanga. Intatheli yeSABC uNonhlanhla Ntshingila useverina kulesa sifundazwe namhlanje. Nonhlanhla sekwamukela indaba zasemini. Ingabe zithini iziphathimandla zemfundo kanye namalungu omphakathi ngalolu daba lwabafundi abadle ukudla okusolwa ukuthi kunobuthi? Locha Mhathi nababukele ekhaya namhlanje sifikile godi esikolweni eMahagi Secondary School la sifike sakhuluma khona nabantu bomphakathi sakhuluma kunye nekhansela lomphakathi basichazela kabanzi ukuthi kuhle kwenzakaleni esikolweni esi. Abantu beDepartment of Education azange bakhona ukuthi bakhulume nathi bathize isehlakalo lesi sesi ku Department of Health kodwa nje ngizokhuluma nekhansela lendawo uBongani Dlamini ozosichazisela kabanzi ukuthi kuhle kwenzakaleni esikolweni esi. Khansela Dlamini bengiba bonyana usichazisele ukuthi kwenzakaleni and njengekhansela lendawo ungafisa bonyana kwenzakaleni ukuya phambili ukuthi isehlakalo esifana njengalesi singasenzeka. Sithokoza Mhathi. Well okwenzakale la eMahagi kube ne incident la abantwana kukhona into abayidlayo and
asina show kwamanje because ama results ama test awakabukuphuma so silinde wona but ke sinalento ukuthi asizameni njengomphakathi sizameni sonke as government nesikolo ne department wonke are involved ukuthi sizama ukufundisa abantu basekhaya ukuthi zonke lezi zinto esizidlayo asizameni ukuzinakelela senze sho ukuthi la sithenga khona kuba sendaweni e-right indawo e-clean nabantu abaserviceayo babe abantu abanakekela ezempilo kakhulu so kubalekile ukuthi kulokhu kube siyafunda sizama ukimprove as we move on somphakathi. Ngithokozile babdlamini njenganje silinde imiphumela ebuya kwa Department of Health ukuthi basitshele bonyana amasampula abathethe iveke pheleko akhambe njani njenganje sibuyela kini studio. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho lo bekunonhlanhla Ntshingila intatheli ye-SABC. Kusenjalo ungqongqoshe wezempilo uDokotela uAaron Motsoaledi uthi nabo njengomnyango wezempilo babalwa kanye nezinhlaka ezama indlela zokuhlonza imbangela yokwanda kwegameko zokugula kweingane ezikoleni emva kokuthi zidle ukudla okunobuthi nokungudla okusolwa ukuthi zikuthenga ezitolo ezenganyelwe abokufika. Njengoba idlondlobala nje inkinga yokudla okunobuthi kuleli ungqongqoshe wezempilo uDokotela Aaron Motsoaledi uqinisekise ukuthi inhlaka ikahulumeni zimatasa izama ukuhlonza imbangela yayo lenkinga ekhungethe izwe. Ungqongqoshe uvumile nokuthi abantu abaningi bakholelwe ekutheni lenkinga idalwa uhlelo oluhlinzeka ukudla ezikoleni. We call it a security threat until such time that we are able to make head or tail of actually what is going on, because as we have already said, it's not in one area. Yes, we had a strategy in Naledi, but we are talking of Mpumalanga, Limpopo, etc., etc. And there are people who believe it might be having to do with the school feeding program. Ubaba Kanjabulo Msimango balwa kanye nezingane eziyisithupha zaseNaledi Soweto ezadlula emhlabeni ngenxa yayo lenkinga yokudla esahlonzwa uthele sigameko samgqeme ngeqwantwala usho lokhu ngenkathi evakashela ithuna lomntwana wakhe. Ukuluza umntwana ongazange agule it's something else. Within an hour's time you receive a call yokuthi umntwana usesibhedlela situkutuku umntwana sekadlulile emhlabeni. It's really devastating. Ngokusho kaNgqongqoshe wezempilo umnyango wezolimo na ukhathazekile kakhulu ngokwenzekayo njengoba okuningi okubandakanya ukudla kuqala kuwo lo mnyango. Silindo kuhle ngidi endabeni ze-SABC. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu uthuthu ukuthela uyaveva ngemva kokuthamela icala lomlisa odabuka kwelaseMozambique oneminyaka engamashumi 24 osolwa ngokudlwengula bulala intombazanyana eneminyaka eyisithupha uAmanhle Simane eOrlando eSoweto. Leli cala lihlehliselwe uLwesihlanu oluzayo. Intatheli yeSABC uCalvin Dludla ubesenkantolo. Enkantolo yemantshi la eProtea lapho bekuvele khona ke umsolwa oneminyaka engamashumi 24 ubudala usolwa ke ngesigameko esishaqisayo esethusa abaningi esenzeka ke eOrlando East la eSoweto ngesikhathi ke kudlwengulwa ingane eneminyaka eyisithupha ubudala nokubikwa ukuthi ke yadlwengulwa eyase ibulawa kanti umsolwa uyena lo obevele la ngaphakathi kuqileke icala lezoliqhubeka mhlalulunye kuNovember njengamanje ngizokwethula ke okhulumela ke iNPA uPhindi Mjonondwana sesiphindi asikubingelele sikwamukele endabeni zosuku sibonile enkantolo okwenzekile icala lisheshela guqela ke inyanga ezayo kuthini ukuphawula kwenu njenge-NPA? Sumnyango obushushisi sikulungele ukuthi isicelo sikamangalelwa sokuthi adedelwe ngebail singaxoxwa ngoLwesihlanu ngomhla ka-1 kuNovember kodwa ke amandla akuye umangalelwa ngoba uyena umuntu okumele alethe ubufakazi obuqanda ikhanda enkantolo obuzobonisa magistrate ukuthi ufanele ukuthi angadedelwa ngebail kodwa thina sumnyango obushushisi sizophikisana naleso sicelo sakhe sokuthi adedelwe ngebail. Izizathu zethu sizozibika enkantolo ngayo uLwesihlanu. This genocide led South Africa to approach the International Court of Justice with a view to stopping the killing of innocent women.
umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi amazwe omhlaba kufanele ayeke ukusishaya indiva isimo sokuhlaselwa kwelasePalestine okuqhutshwa yimpi yelwa kwaIsraeli. Usho lokhu ngesikhathi kusongwa ingqungquthela yeBRICS. Sikubingelela sikwamukele uma ngabe usanda kungena odabeni oluphambili besibiya ukuthi kudutshulwe kwabulawa abantu abayisikhombisa esigamekweni sokudubula esenzeke eBishop Lavis eCape Flats. Mukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus, ngena kuzo uzigcina amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola. Iyaqhubeka imisebenzi yokukhuculula umkhandlu dolobha iNelson Mandela Bay kulandela imvula enamandla ehlasela ezinye izingxenye zakuleya ndawo eqaleni kwaleli sonto. Izanjonjo zemvula zishiye umonakalo ngomvulo nangolwesibini kule viki kule ngingqi yaseNelson Mandela Bay kwaye kuye kwasoleka abantu abane ngenxa yesisehlo. Uluntu lwase-Olapland kwidolophana yaseKarija nalo luchaphazelekile ile meko engancumisiyo, nalapho luthwaxeka isihlandlo sesibini sukela kwisehlo sangoJuni. Abanye kubo abanazo neempahla zokunxiba. There's no blankets for us, there's no mattresses, which is frustrating because this place you can get sick. Nawo amangcwaba aye onakala ngenxa yelentsinda abadala. Uqala kweveki ngoku iqala imvula ike yasenza ixhala kakhulu because okokubinetha iveki yonke, so besisoyika basingakwazi uncwaba. Umasipala ombhaxa eNelson Mandela Bay uthi unawo amaqhinga amatsha okukhawulelana le meko. Isebe lophuhliso loluntu kweliphondo leMpuma Koloni lithi liza kuqhubeka lifaka isandla lincedisa uluntu oluchaphazelekileyo. Isebe belisebenzisana kwakunye nontangandini kwakunye namahlakani sibulela ke namatiletile sele siwabonile. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC ndiseGqeberha. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uphakamise isicelo sokuthi amazwe omhlaba angenze sengathi awasiboni isimo sokuhlaselwa kwelasePalestine okuqhutshwa yimpi yelwa kwaIsraeli. uRamaphosa ubekhuluma emhlanganweni wamazwe eBRICS osuphothuliwe edolobheni eKazan kwelaseRussia. This genocide led South Africa to approach the International Court of Justice with a view to stopping the killing of innocent women and children in Gaza. Abaholi bamazwe angamalungu eBRICS bavumelene ngokuthi lempi eqhubeka eMiddle East iyadlondlobala njengoba udlame selwenabele naseLebanon. Umengameli Ramaphosa uveze nokuthi nezwekazi iAfrika libhekene nezalo iyinkinga ngokwezimpi. Sudan enters its second year of horrific conflict and devastation. This is another conflict that the world seems to have forgotten about. ElasePalestina lifuna kumiswe ngokusheshsha impi eqhubeka eMiddle East. Ngakolunye uhlangothi iRussia yexwayise ngokuthi le mpi ebambene eMiddle East kungenzeka iqine ngokwedlulele kunalokho kwenzeka manje. The Israeli war where the perpetration of genocide and ethnic cleansing are practiced in order to evacuate its population in Gaza Strip. We hope that every measure to reduce tensions and to prevent the spillover of in the region. Unobhala jikelele wenhlangano yezizwe obethamele uqhubeka kumhlangano weBRICS ugcizelele ngelokuthi kuzofanele akhumelane umlotha wonke amazwe alwayo emhlabeni. Kusenjalo iDA igxeke inkulumo kaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa abeyibhekise kuMengameli waseRussia ngesikhathi kusingathwe umhlangano wamazwe eBRICS. uRamaphosa uchaze izwe laseRussia njengelinye lamazwe anobudlelwane obuhle nelakuleli. Kasohlangothini lweDA bakubeke ngokusobala ukuthi uMengameli akufanele ephule imithetho yenqubomgomo yokusebenza njengoba elakuleli selibuswa uhulumeni wobumbano ohlanganisa amanye amaqembu ehlukene. And for us then to stand with our president on an international stage and declare that that country and that president is our friend. Whilst he knows full well that not all the members in his government of national unity share that sentiment. It's unacceptable.
Umzwandile Masina noyilungu lesigungu esiphezulu se-ANC uthi isenzo se-DA asemukelekile neze njengoba zikhona ezinye izindlela zokulungisa izimo ezifana nalesi ngaphandle kokukhuluma esidlangalaleni. Masina uphinde waphawula ngokuthi umthetho ka-Section 84 uyamnikeza umengameli igunya lokuphawula ngendlela aphawule ngayo. He can serve as a leader of the DA, but I'm saying he has to respect the fact that the ANC president, which is the president of the country, has got constitutional powers to execute work on behalf of the nation. Being part of the BRICS conference was one such activity, and calling Russia our ally is nothing strange about it. Uphiko lwamaphoyisa kamasipala weTheku kanye nezinhlaka ezintathu zikahulumeni bacikice isivumelwano sokulwa nobugebengu. Lesi sivumelwano akusona somkhandlu weTheku kuphela kodwa esesifundazwe sonke. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu uthi ubugebengu eThekwini bungamaphesenti angama42. Njengoba ubugebengu budlondlobala eThekwini nekuyikhaya labantu abayizigidi ezintathu, izikhulu zamaphoyisa manje zisabalalisa uhlelo lokuqanda ubugebengu obuqhubekayo. With this approach, we're going to then align ourselves as the South African Police Service together with the Metro in terms of the structure, because the way we are structured and the way Metro is structured is not aligned. So we're going to align ourselves so that we can be able to have a proper profile of each sub-district, and that is going to help us to decide on how we deploy our resources in order to police that. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu ukhulume ngokubulawa kwamaphoyisa esemsebenzini. And I don't know what else to say to the criminals in South Africa, other than stating it clearly to them that you are attacking the state when you attack police, whether they are in uniform or not in uniform. Uhulumeni wesifundazwe uthi kunezinhlelo ezibekiwe ukuqinisekisa ukuthi ezokuphepha zihamba phambili kuma-holiday azayo kakisimo simi. We must ensure that KwaZulu-Natal remains a safe and secure destination. Umchunu-ke uqhube wathi amaphoyisa omkhandlu weTheku azohlukaniswa ngezifunda nalapho ezosebenzisana khona. Izakhamuzi ezisolwa ngokugwazela izikhulu zomgwaqo eNorthern Cape naseFree State zizoboshwa. Lokhu kulandela ukuboshwa kwabantu abahlanu ngenkohlakalo eziteshini zezincwadi zokushayela eKimberley naseBarkley West eNorthern Cape. Uphiko olwisana nenkohlakalo iRoad Traffic Management Corporation luthi lenhlangano isineminyaka eminingi isebenza. Izisebenzi ze-Road Traffic Management Corporation kanye namaphoyisa zitheleke esikhungweni sezincwadi zokushayela zabopha ababili kanye nesisebenzi ezimbili zakulesikhungo zona eziboshwe emahhovisi omgwaqo esifundazweni. This is a corruption case whereby people were supposed to get their licenses by being tested personally and pitching for that test, but didn't, but they were nevertheless issued with driver's license. We anticipate that there will be more arrests emanating from this operation as it is ongoing. Izakhamuzi okukholala ukuthi zafumbathisa lezi sebenzi nazo zizobhekana nomthetho. Abakhalelo ngamasonga kaSigonyela bazovela enkantolo eBloemfontein ngomsombuluko. Inkampani kahulumeni ekhiqiza izikhali iDenel ithi siqala ukubona uguquko njengoba abaphathi bayo benohlelo olusha lokuguqula indlela izinto ezenziwa ngayo kuyo. Le nkampani ithi ithole imali elinganiselwa ku4 billion wamarandi esabelweni imali sika 2024 kanti sithi ingxenye enkulu lesamba isetshenziselwe ukubuyisa uzinzo lwesikhungo. Amalungu eNUMSA athafuna ukukhushuselwa imholo ngo15% kanye nempesheni yezisebenzi. Bamise ukusebenza eCenturion bahambisa incwadi enohlwa lwezikhalazo zabo. INUMSA ithi amalungu asebenzela iDenel akaze akhushulelwe imholo eminyakeni emihlanu idlule. Izisebenzi zisebenzise isikhathi sazo sokudla ukubhikishela emhlomulo engcono. Because for 5 years, workers at Denel have suffered severe cost-cutting measures in the name of saving the entity. Inyunyana iDenel idinga u3 billion wamarandi kanti bakhala ngokuthi uhlelo lwayo lwezinguquko luzoholela egcineni kwezisebenzi ezingu1600 kusukela kwezizinkulungwane ezintathu kule minyaka emihlanu edlule. Bakhathazeke ngokulahleka kwemisebenzi. Denel is a viable SOE. As I speak to you now, this is an entity that has an order book, meaning there are customers who have already placed orders to the value of more than 12 billion. In 2019, the value of that order book was upwards, I think, up to 30 billion. Inyunyana ihambise incwadi yohlwa lwezikhalazo.
ibanikeze nezinsuku ezinhlanu ukuba baphendule. Le nkampani ithole imali engu-3 billion amarandi kumgcini mafa esabelweni imali esedlule. Nokho isikhulu sithi le mali isize ukwenza izinguquko zangaphakathi ngakho sinxenxa izisebenzi ukuba zibeke umoya phansi. In terms of the cash injection, we already have the cash injected into DINA. So utilizing that will assist us in the short term to get the operations going and to ensure that we have enough money to be able to address the salary issues that the employees are talking about, the increases. Le nkampani ikhiqizela izikhali umbutho wakuleli wezokuvikela SANDF kanye nabakwasidlodlo iphinde ibe namanye amakhasimende akwamanye amazwe. Isikhulu sayo siqiniseke ukuthi kune-order elingango-5 billion amarandi kanti sithi sinethemba ukuthi lokhu kuzosiza ukwehlisa ingcindezi. uGavin Hunt ocija iSuperSport United ukhale ngokuthi imbangela yokuqala kabi kweqembu isizini ukuthi kunabadlali abamqoka bangekho njengamanje eqenjini. Yize kunjalo uthi iqembu likulungele ukugadulisana neKaizer Chiefs kusasa ePolokwane. iSuperSport United ayizange iqale kahle isizini. Leli qembu lisanqobe umdlalo wodwa vo emidlalweni emihlanu elisayidlalile laguqa kwemithathu. Umqeqeshi walo leli qembu ukhale ngokuthi kunabadlali abamqoka abangekho njengamanje eqenjini. Got out for the season, so that's been a big blow for us. Obviously we're missing a lot of players. We can't afford to miss one player. Leli qembu laseTshwane lizobhekana nabafana basePhefeni ihlandla lesibili kuleli sonto. Lo mdlalo uzoba kusasa ePolokwane ngomgqibelo wedlule laguqa ngamane eqandeni. I expect a similar game, obviously we want to take our chances, because I think the game could have been certainly 6-all, 5-all. iSuperSport isashaye igoli elilodwa yangenelwa amahlanu selokhu uqala isizini kanti sanda kuthenga nabagadla babili. Umdlalo wakusasa weSuperSport United nabafana bokuthula noxolo uzoqala amagama nxihora lesihlanu ntambama enkundleni Peter Mokaba ePolokwane. Ibanyana izobhekana neDenmark emidlalweni wokuncweka namhlanje kusihlwa njengoba ilungiselela umqhudelwano we-Women's Africa Cup of Nations eMorocco. Ompetha base-Afrika ibanyana batheleke eDenmark ngolwesibili kusihlwa eEurope. Bafike nabadlali abayi-17 kwathi amawela kwaShamase ajoyine iqembu ngesikhathi lifika eDenmark. Abadlali abane abazinze phesheya kwezilwandle bazojoyina isquad eCoventry emidlalweni wesonto elizayo neEngland. A very long trip from South Africa to Denmark, but a great feeling to be here and part of the team. I think this is just great, just to play against big opponents like Denmark, to prepare for the WAFCON. It's important for us to play such big games. Why is it very important for us? This is a different level of play, as they are highly ranked, and I think it will prepare us mentally, physically, and just check where we are at. Ibanyana ibikwe njengeqembu elinerekhodi elihle lendebe yamazwe ngamazwe yaseAfrika kanti emidlalweni i-14 bathatha isicoco kanye baphuma isibili isikhathi ezinhlanu futhi balala isithathu kabili. It is important to play like a tougher opponent because we're preparing for WAFCON. We can't just say it's just a match, but it's preparation for us as a team. So I think it's going to help us going forward to say how do we look in terms of our preparation, in terms of our physique and our tactics on how we play so that we can be ready for WAFCON. Umdlalo uzoba se-Coventry Building Society Irene. Umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu.
Mbukeli sibeka lapha indaba zehora lokuqala emini siyabuya futhi ngehora lesikhombisa. Umusa wenkosi ube nani nonke.